Ubani ukhipha amaphepha ami ku-envelope le biphe kombhede ngoba nayo i-envelope ngiyayibona kodwa amaphepha asekhishiwe nje segcwele umbhede. Kwenze njani la? Hawu ubaba na wavele wabuza mina nje. Hayi bo Rooms, phela mina ngihlala nawe la endlini ngaphinde ngibuza ubani futhi. Nejenela mangisayiboni-ke awukhumbule kahle ngithi ayikho umuntu omngenisile noma uthatha i-envelope la mhlawumbe khona iphepha okhohlwa ukulibuyisa. Hawu umuntu engimngenisile. Hawu yazi uSnake empasini ukwakhishwa isisu kwasho ukuthi endlini yakhe kusekudeni-ke. Ngamboleka ukhiya ngathi akeze la endlini. Hawu akhona wona nje amathishu, nawo namathishu. Hawu amathishu asinawo nje uyazi aphelile izolo. Wena lekhanda lelikhulu nje ngathi buye likusanganise nje unaLunza, buye likusanganise lelikhanda. Hawu uyabona phela ungakhulumi nami kanje wena. Ungakhulumi nami kanje. Ngiyambulala. Ngithi ungakhulumi nami kanje. Ngibulawe nguwe. Yimi nositaba enjenali yakho. Bulale phela. Bulala. Ngizokubulala. Ngibambe kanje futhi Rooms. Ngibambe kanje. Uzokwenzani? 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 Ngasho ukuthi ngiyokuthola wena. Ngasho ngiyokuthola. Kuyakhona ukukhuluma kakhulu wena. Khuluma ukuthi yimini ushidaba ngale jenali yakho. Unginyanyisa ungicasule. Sathi ngizokubamba. Bulala wena muhle. Usindela ama-security ngabe usindela ama-security. Uyangibulala. Uyangibulala. Kwenzenjani lapho madoda? Kwenzenjani lapho madoda? Vula nomnyango. Vula lo mnyango. Kwenzenjani lapho? Hayi bo. Vulani madoda, vulani. Uyangibulala.